Mina-ke nginokuphupha imali egqetshiwe, okanye nje igolide okanye umcebo kugqwetshiwe ngaphansi. Ngabe-ke lokho kusho ukuthini? Uthole ugqetshiwe ngaphansi komhlabathi. Akuhle neze-ke lokho ukubika ibhadi, kubika nje into embi ngoba siyazi ukuthi-ke umhlaba umbelwa abafileyo ngaphansi. So, ngisho kuthiwa uhlangana uyaphupha, uyahamba, uyagubha, uthola imali, lokho kusuke kungekuhle, kusuke kuyibhadi. Kungenzeka uhlangabezane nezinto ezimbi empilweni yakho. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile. Uma unombuzo, buza kwi-comment. Sobe sesikwenzela-ke eyakho ividiyo ukuthi ichaze ukuthini. Usicela inamba ya-WhatsApp-ke lapha ku-TikTok, inbox. Ozosibuza kuyona njalo ekuseni uma unombuzo. Ningakhohlwa uku-subscribe-a.